Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela ubuyela kumThanzania, kwi-30 Mpumalanga, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, UK, South Africa wonke. Ngithi ngiyanibingelela ngani zakwethu emagumbini amanomhlaba. UMthanzania uzoba khona lapha eGoli, eSoweto, next to Mamponya Mall. Ngicela ufonele Mr. Shabangu ubhukhe kuyena njengoba nihlale nibhukha kuyena 078 371 6224. Nimbolo Mr. Shabangu leyo. Ngibona khona ekhaya sobe sihlola nge1 zika July. Ngithinte njengoba ngiphi obhenayo ufuna kuzoqiniswa, ufuna into ebusiness, ufuna siphamise kuwe inhlanhla nempumelo, nanenkinga ekhohle amaphupho, ilothu lakho lidonsela emuva, into zakho zingakhanyi, unenkinga ekhakini, nenkinga ku-relationship, nenkinga emndeni wasekhakini. Zobe ikhona ke neyiwasho ezekuvula izinto zekugeza, nezikhona isigezo, ulocksmith bakhona, bluekey bakhona, khona namanzi empophomo, ikhona impepho, akhona amakhandlela, ikhona futhi nentambo. Mbukele khona ekhaya siyayiqinisa futhi ivini nemoto yakho, siqinise ivini nekhaya lakho nesimo sakho sekuphila. Mbukele khona ekhaya uma uhleli impilo iyahlala, uma usuma impilo iyasukuma. Sekufuna kakhulu impilo iyaphambili, sikwazi ukuthi nabantu masigeza ngento ethile engaba isihlahla, ikwazi imali isondele, kube khona ezivulekayo, kusuke imoya ebumnyama, kube emadimoni, umoya emashwa, kube nemoya ekuphilisa. Noma unenkinga la ukhonza khona ebandleni lakho, into yakho ayiphakami kahle, ingilozi yakho ngithinte njengomThanzania, but every Sunday ngiba se-30 eMpumalanga lapho ngikhonisa khona ebandleni lami. Inkosi inibusini khanyiseni nini nonke nini ensekuthwaseni, nini NBA ekuthwaseni, ngabe khona okukhanyako, bebe khona okuvulekayo. Kulela bonke abafundisi, inyanga, izangoma, amagedla. uNkulunkulu abusise anikhanyisele. Ubona bakhona emakhaya. Jehova benani anikeza amandla. Egameni lika Jesu uNkulunkulu ngiyakhuleka Nkosi amakhosi, uNkulunkulu amandla, uNkulunkulu okuphila ngikhulekela amandla nenkazimulo nenjabulo nempumela kubonke umbukelo okhona ekhaya ungibukelako. Ngithi ngicela yonke into ikhanye kahle, ivuleke, yonke into ihambe kahle emagumbini amanomhlaba. Siyakhulekela Nkosi amakhosi kuze phakathi, amen. Ubukele khona ekhaya. God bless you. Ngithanda kakhulu. Useyahamba uDokotela Mthandazi uthi kuba sidibane next to Mamponya Mall lapha 1 July ekuseni ngo8 till ngo3.